Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Ezulu. Umngwenyankomo Sofokazi Mvuleni intokazana yaZalma Mkhize. Lezi izigameko zempilo. So today ngivashela sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Sike simuzwe ukuthi ingabe usiphathe. Sawubona. Yebo, unjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngiyaxolisa siphazamisekile uproducer uyehla uyenyuka la angazi ukuthi sikuphi story sakhe. So ngicela igama lakho nesibongo nendawo okhulele kuyona. Hayi igama lami uxolisile isibongo kaVilani ngikhulele endaweni yaseNgwavuma. Vilane. Oh, abakabani bako Vilani? Ondomo omkhulane. Oh, ngiyaqala ukusiza umZulu. Ngathi half Zulu half Swati because siseswaziland kakhulu. Oh, okay. Yeah. Naw mawugida uzuxokame kanje. Nisosengixokomelele. Nginibone phela senigida seniyibahle senivunulile. Yini nicokomisa? Bathi ukutamba lokho. Ukutamba. Kuqonda ukuthini nje so umdlalo nje umdanso omnandi. Lo mgido lo ubiza ngokutamba. Oh, okay. So lesi sigqoko lesi simnyama ke sifihla inwele esiqonda ukuthi mhlambe umakoti noma nezintombi nje ziyasiqgoka. Not intombi abantu abadala. Oh, intombi zihamba ngamakhanda nje azenzi next ekhanda. Yes. Okay. Ey, imvunulo yenu ngiyayithanda. Indlela enikhuluma ngayo ngiyayithanda. Yabo nje kuningi. Ngiyathanda futhi nokutamba. Let's hope mase siqeda la uzokhona ungifundisa. Yeah, masiqeda siyatamba. So, benjani impela yakho khulu? Oh, ayimengikhula nje be right yona. Kungekho nje into etheni. Ubingenasimanga. Yeah, ibingenasimanga kodwa ngithe manje sengimngaka. La ngiqale khona ke udibana nenkinga empilweni yami. Oh, okay. Usasemncane beyingekho izinto mhlawumbe uhlangabezana nazo ezicindezelayo. Yeah, beku right. Inkinga iqala manje ngoba ngimngaka. Okay. So ubani kwaseSwatini umama wakho nobaba wakho? Ubani futhi owala kwaZulu umama wakho nobaba wakho? Isibongo sakwaVelane suke eSwatini, ubaba waseSwatini. Oh, ubaba waseSwatini and then uma wangala. Yebo. Uma bani kuma? Wami ngomezulu. Oh, ngomezulu. Yebo. All right. So ke yini labagila ngayo? Bagila ngani and usuwahila yini? Cela nje ungilandisa usuke eqaleni kuze kufike egcineni. Oh, shuthi indaba iqale kanje. Mengithola noma ke ngithola manje sekuleti kodwa ngithola ukuthi umama leyo ngithi uma wami okamngomezulu engimshoyo. Okay. Akayena uma wami wangempela. How? Yeah. Into eyenzeka mase besho laba ababonayo ukuthi umama lo wayethi mayekhulelwe odokotela bathola ukuthi ingane ayikhulelwe izoba ingane engekho right. Mhlambe khubazekile? Ekhubazekile. So into ayenzayo wasuka ke emakhaya wehla uhamba waya eSwaziland. Mayifika eSwaziland le esibhedlela khona isibhedlela kuthiwa iNzevane eSwaziland. Wafika khona washa amagama wrong isibongo eswrong indawo wrong nani then meqeda ukuteta ingane wayekhulelwe imako your biological mom noma umama wakho lo umama lo umkhulisile. Okay. So mayefika le eshe amagama wrong isibongo eswrong indawo wrong nokuthi usukapi then wateta lengane yakhe le ekhubazekile. Oh, okay. Wase wayishiya khona le wantshontsha eyomunye umama wabaleka nayo. Oh, okay. Yeah. Leyo ngane leyo kuyimina. Ingane oshuthi wayintshontsha esibhedlela? Wantshontsha esibhedlela ingane yomunye umama wabaleka nayo washiya le eyakhe lekhubazekile. Oh, okay. Yeah. So ngakhula ngathi mengikhula ke ugogo bekhona. Then kanti kuzokwenzeka umama lo ashone ubaba ke lo uVilani washona ngangisasemncane kakhulu. Mhlambe ngangino 4 years. Ngithe mangino 14 years ashona umama lo. Ngisale nogogo. Ugogo angikhulise angabi nankinga nje yonke into ibe right. Inkinga iqala la sengiqede khona isikole ngise university sengihlangana nomuntu wesilisa. Owangithanda wezekhaya wakhokha ilobolo. Wangishada. Okay. Ubekuzoba unyaka wesi5 lo sishadile. Bekuzoba? Okay, what happened? Umlisa wangidivorce February this year.
uyena uye wadiveza wena. Yes. Ngasimanga sini? Shuthi into eyenzekile lapha emshadweni ngoba nje sengichazile ukuthi ngiyingane eyaba kanjani Yes. nomuntu oronke. Ngenzelwa amasiko yakwesibongo esirongi zonke izinto ezikanjalo. Then lento leyo yalimaza impilo yami. So ngaba namashwa. Ngilamabhadi kahle hle. So amabhadi lawo avela ngobani sengishadile nomlisa lo. Ufika isikhathi sokuthi kumele ngikhulelwe ngibe nengane. So ngathi mengikhulelwa mengiya esibhedlela bayasho ukuthi ngikhulelwe but ingane abayiboni. Ngiyena kubantu ababonayo Wena unomkhaba ngaleso sikhathi. siyakhula isisu. Kodwa umntana akabona. Akabonakala esibhedlela nabantu ababona basho sisi ukhulelwe kodwa ingane siyiboni. Kodwa into esiyibonayo nje ngathi kunamasha kulandelayo izinto ezikanjalo. Mhlambe ngabe njengoba uthi isisu siyakhula ngabe mhlambe kukhona ukukhahlela okuzwayo ngaphakathi. Nje khahlela kukhona yonke into nje komuntu mekhulelwe. Okay. Akhombisa ukuthi kunento wrong kuphela nje ukuthi ku-scan akubonakali. Bazama ukunika into yokugeza nani ngigeze then kufika isikhathi sokuthi ngimele ngitete. Ngihambe ngiye esibhedlela ngihelwe ngitete. Mengiteta ngithi kumele kuphume ingane. Waphuma umoya. Yabona umoya yabona isound yomoya nje umuthi into kanjalo waphuma and ngeze ukuthi uma uphuma nami ngathi konke ephumayo la. Nesisu siyancipha kancane. Shuthi kahle kahle u9 months wonke mina ngangikhulela umoya. Hayibo. Then ngihambe siye kubantu ababonayo bathi kunamasha bangachazi izinto eziningi. Baphinde banginike izinto zokugeza nani ngibe nethemba ngiphinde ngikhulele okwesibili. Nakhona ngikhulele ku-scan bathi babona nje into eyisigadlana banga understand ukuthi yini yabo. Then ishaya isikhathi ngitete mengiteta angazi uyayazi intethe. Intethe Isilwane? Uyayazi? No. Into enjani konje intethe ngiyalazi igama. Isilwane lesesindizayo nje esincane. Iqhwagi. Yini konje intethe? Producer yini intethe? Iqhwagi ne? Kade intethe intethe. So ayingekho into engizoyenza yalahla intethe leyo. Then ubhudi la qala khona thabe nenkinga ukuthi why mesiya kubantu bazothi wena unamashu ulandelwa amabhadi nani shothi khona into yaziyo ngifihlela yona lapho nami angazi lutho. Then ngeke ngahlala ngathi angime kancane. Uthe sokunyaka wesi4 sishadile last year. Yes. Ngathi hayi angiphinde ngizame mhlambe this time kuzoba right. Ngakhulelwa. Ngithe mengiya ku-scan kwavela ukuthi ingane benami ngajabula ukuthi wo ekugcineni naye ingane ngizoba nayo. Kanti inkinga zisaseningi kunalokho engicabangayo. Hayibo. Because waphela u9 months mengiteta ngaquleka cishe hour lonke. Ngithemva ka-hour ngaphaphama mengiphaphama bathi onesi siyaxolisa sisi ngithi awunixolisa ini bathi uzale ingane ekhubazekile. Hayi mengiyibona ingane ngikanginaki ukuthi inendlebe eyodwa ka right ngingakunaki lokho. Kodwa ingane indlebe eyodwa ka right kuphela. Ngingakunaki lokho mengiyivula ingane ayinayo inquza. Like ngisho number 2 okubhosha kuva isikhumba nje. Isikhumba nje esisodwa nje sibukuzelayo angazi noma umfana noma intombazane nje. So umlisa la khona wa decide ukuthi no ngeke. Indaba yakho ayikho sisi. Kuyasho ukuthi khona into oyifihlile wena le mina engingayazi. So ke umlisa wa decide ukungidivorce sa divorce kanjalo. Ingane yahlala esibhedlela kanjalo ke kodwa ugogo uyayinakekela ahlale naye igade kodwa ke ngiyabona ukuthi vele nayo izoshona. Then ukuthi emva kwalapho ngahamba ngabona ukuthi angishintshi indawo. Ngeke ngiye ngapha kamhlabeni. Uchama kanjani ugeli utoiletha kanjani? I mean sorry ngithi ugeli sorry. Umntwana. So umntwana esibhedlela bazama ukuthi babhole imbobo. Ndawana thizeni eduze ukunala kunesibhedlela khona uzakwazi ukuthi phuma umchamo lowo uthakwazi ukuthi abhoshe. Kanzima.
Mengiya ke ngathi ake ngishintshe indawo ngiye ngapha ngasekhaya kwaMhlaba yalingana because inyanga zakhona zithi ukubona bona. Ela ngifike ngathola khona ukuthi lo mama lo owakukhulisayo lo noma engasekho wakutshontsha akuyena umzali wakho. Oh, manje izinto ebezenzeka kuwena kuyena okungenza ukuthi ziwele kuwena. Ngisho kanjalo ukuthi nje yonke lento lena ukuthi wenze lamasiko a wrong emzini o wrong mhlambe yikho konke lokho. So angazi ukuthi kwenzakalani. Yo. So manje uye wabuyela kumnyeni wakho ex-mnyeni wamtshela ukuthi mhlambe usutholile izizathu esingemumva sokuthi kwenzeke zonke lezi zinto lezi bezenzeka. Indlela umoya wami ubuphuke ngakhona nje ngathini umqondo wami nje bengicabanga ezinye izinto omunye umuntu bengicabanga mina nje ubhlungu engidlula kubona ukuthi sonke lesi sikhathi And I'm sure sengaphezulu kwamandla manje. Ungaphezulu kwamandla. Nomuntu mhlambe ngabe manje ngithi mhlambe ngikhuluma naye mhlambe angisize naye wangidivorce. So kunzima. Akaze ngikhulume nalokho nje sa divorce ngavele ngathi ngiyaphuma kanje so ngiyaphuma kuyena ngasala kanje nenkinga yami. Wathini umndeni mawuthola indaba ye divorce? Umndeni yayingekho into abazoyenza because umlisa vele wayefuna ukungidivorce so bamiyekela wa divorce sa divorce kanjalo ngaqhubeka nempilo wathi ugogo ayikulungile emzukulu. Meke ufuna ukuhamba akahambi. Then ugogo sasilana yeke sifuna usizo ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Wayimangithola ke ukuthi no kahle kahle inkinga yayo yonke lento iqhamuka khona. So umuntu oke wachushisa wakutshela ukuthi kwenzeka zonke lezi zinto lezi ingoba nakho kwenzakalana eqaleni. Ingabe mhlambe khona into aphuma nayo athi le mongayizami ngakusiza. Mhlambe ngabe khona indlela aphuma nazo ukuthi zingakusiza noma wakutshela nje isizathu sokuthi kwenzeke kanje empilweni yakho wakushiya kanjalo. Wangitshela nje isizathu ukuthi impilo yakho ngoba kanjena kokanjena wakunika izinto ukuthi ngigeze ke yabo ukuthi mhlambe ngizama ukususa lento. Then ngazama ukuhamba ngehla ngaya nasesibhedlela lena kuma record ba-check-a ama record akudala. Ngazama ukuthi ngibe nawo lo mkhondo but mengifika okay omakhelwane bayabazi. Basho ukuthi no siyabazi kwakumfazi nendoda babahlala lapha and ingane le ekhubazekile vela iyashona yangcwatshwa kodwa abasekho. Bathutha bahamba endaweni so nami angazi ukuthi ngizobathola phi angazi ukuthi ngenjenzani sisi impilo yami inzima and ngiyabona ukuthi kungaphezulu kwamandla konke lokho. Kwamandla. Bake bathi isikhathi esiningi kuyibhadi ukwaliwa umuntu wesilisa. So ngoba nakho umyeni wakho ex-myeni uye owafaka i-divorce mhlambe ngabe wayesukumela leyo nto ke iyodwa ke mhlambe ukuthi ungageza noma mhlambe uthole ezinye izinto ukuthi ingaphindi ikulandele lento empilweni yakho mhlambe mekwenzeka uphinde uthole omunye umuntu uphinde ushade naye aphinda ku-divorce ukuvimba nje lezi zinto ezamashwa kanjalo mhlambe ngabe uke wathola usizo. Angifuni ukuqamba manga sisi. Yabona nje emva kwale divorce ngila ngasukuma khona mina ngawufuna ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. And mangithola lento le ingqondo yami bingekho nje ukuthi ngicabanga ezinye izinto nje benginalento ukuthi sonke lesikhathi ngiphila impilo engamanga so nje ngisatshisa leyo nto ukushada abantu besilisa nani angakacabangi sasekudeni nawe nje because lento isaseyinje ngisazama ukwetshisana ngoba ngihla ngisho emzimbeni. Bengiqoka u38 uyangibona ukuthi manje ngimngakanani. Qoka u34 and ngiyabona ukuthi ngiyaku32 iyangidla lento. Ngabe mhlambe usuke wahlala phansi ne-psychologist mhlambe wakhulumisana nayo yakukhanselisha ngesimo odlule kusona. Bengingakaze ngizame. Uyasifisa leso sikhathi leso? Ngiyafisa. Okay, siyacela ukuthi sikubhukhele i-counseling uhambe uyobona udokotela wengqondo. Mhlambe kuzodlula mhlambe kuzokwehla kubohle uzugcina usuright uqhubeke nempilo yakho. But ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe step sokuqala sokuthi ukukhulume ukhiphe ongaphakathi kuwena ukuze uzokhona ukuphefumula kahle. Ngikufisela inhlanhla ke. Ngiyabonga. Mbokela lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare mina ngiyanthanda kakhulu. Bye.